ngizoba ngifisha. uJesu uthi kuthina ngumile. Bengisafisa ukuthi ngevume yethu sithi ulihlaziya sicubungule kancane nje leli gama leli uJesu alikhipha ngomlomo wakhe esesesiphambanisa. Uthi ngumile. Singalibheka ngey'ndlela ezimbili. Singalibheka ngendlela yokwenyama. Singabuye siphinde silibheke futhi nangendlela yokomoya. Siyambona uJesu ekhahlamezekile. Kusukela esensimini yaseGetsemane. Efikelwa ubuhlungu okumangalisayo bemphefumulo, ejuluka ejuluka igazi. Siyambona uJesu ngesimanga samanxeba anawo, amabutho amophela ensikeni, ayamshaya, ayamtalaka, umzimba usumanxeba ugcwele igazi, uyodwa. Siyambona uJesu etshethe unqamlezo olukhulu olusindayo, ehamba ibanga elide bemkhiphela ngaphandle kwedolobha eKalvari la ayekobethelwa khona, ngesimanga sokuthi luyasinda unqamlezo, usemini ilanga libalele, uyajuluka. Siyazi-ke sonke ukuthi la kusuka khona umswakamo usala umboko. Mangabe ethi womile ngempela ngokomzimba, futhi kuyabonakala ukuthi lokho kwenziwa yini. Ukulahleka kwegazi kusho ukulahleka komswakamo kugejezi. Ukujuluka kusho ukulahleka kugejezi kwento engamanzi. Yonke lento le mangabe usuyihlanganisa la kanjani kuya-understandeka mangabe uJesu ethi womile, dehydrated, short, ngokuphuma komswakamo emzimbeni, ngokuphuma kwamanzi, uJesu womile. Indlela esingabuka ngayo leyo ngeliso lenyama. Singabuye siphinde futhi sikubheke leli gama leli ngomile ngeliso lomoya. uJesu uthi kuthina ngomile, ngomele ukunisindisa. Ukoma lokhu okusezingeni elijulile kuneliso lenyama, ngoba kusho ukulangazela into ethile ngendlela ejulile, kuba nesifiso esithile sento ofisa ukuthi ifezeke ngendlela ejulile. Kuma-Beatitudes siyezwa kuthiwa banenhlanhla abalambele bomele balambi, kodwa akukhulunywa ngalokulamba lokhu kwesifo esingenalutho. Kukhulunywa ngokulamba okuyisifiso esijulile esinelukuluku sokuthi engathi ungafezeka into ethize. Komele ukulunga. Akukhulunywa ngalokoma lokhu ukuthi unqanelwa amanzi lento eyivuzo, kodwa kukhulunywa ngokoma okuyisifiso esiyisilukuluku ukuthi kufezeke into ethize. uJesu uthi kuthina
ngomile, ngomele ukusindisa. Izani kumina nina nonke enikhathazekile, ngizonethula umthwalo wenu. Ngizele la ukufeza intando kaNkulunkulu ongithumileyo ukuthi ngibuyisele ubudlelwano phakathi kwenu noNkulunkulu wenu uBaba, obahlukunyezwa balinyazwa ukungena kwesono. Mina ngizimisele ukuthi ngibe i-bridge, ngibe ibhloko elivala lelo gebe elakheka phakathi kwenu nina bantu kanye noNkulunkulu wenu owanidalayo. Ngakho-ke lokhu kusinikeza inselelo ngoba siyamazi uSathane ukuthi unamaqhinga. Siyamazi uSathane ukuthi ungumkhohlisi. Siyamazi uSathane ukuthi indlela izinto azibeka ngayo uzibeka ngendlela ethe phecelezi. Ungathi mangabe unganakile bese uyashibilika. Ngikhumbula uthisha wami owayengifundisa isayensi emzuvela. Wayevamise ukusixwayisa mangabe sekuzobhalwa ama-exams. Athi, wayekhuluma nje yasheshisa. Anoqaphela. Le buzo lekuthiwa multiple choice question, anoqaphela. Bafika bafake nje laphana umbhedo omnandi. Wena bese uyakhetha. Ubuzwa kumnandi. Uthatha into wrong, bese uyafeyila. Anoqaphela. Kanjalo noSathane futhi uhamba ngemodi efanayo. Uyakwazi ukuthi akubonise akhe isithombe sobuhle emanyaleni entweni ebonile. Athi hayi uzoba nemali, hayi uzoba ibhoza yamagitsi. Akakubali ukubulila umphakathi, kunikeza lesithombe lesikuthi wena uzoba seyintweni, wena uzoba mnandi, wena uzoba right. Shaya nje ilokuzana ithenda noma ingakufanele, uzoba seyimalini, uzoba seyintweni. Kanjalo-ke namhlanje uJesu uyasixwayisa ukuthi size siyixwaye izinto ezizosifaka obishini kade sithi sihalela ubumnandi ukuyibona esihehwe ngabo ukuthi siye kuzona. uJesu uthi mina ngiyindlela nokuphila. uJesu uthi ngizele ukuzoba i-bridge, ngizele ukuzoba ibhloko elizovala leso sikhala esenzeka ukukhohliseka kwenu uSathane laze langena kuleli gebe elenze ukuthi lihlukane, kungabe sabakhona ubudlelwano obuhle phakathi kwenu mina zidalwa ezabantu kanye noBaba uNkulunkulu osezulwini onidalile. Uma nihamba ngale ndlela nizwa ekuphileni. Uma nihamba ngendlela yobubi, isiphetho oba ukukhala nokugedla amazinyo. Siyambona uJesu namhlanje elenga esiphambanweni. Uyalenga esiphambanweni, uthaye izandla. Ukuthaya izandla uphawu lwesimemo ukuthi you are welcome, namukelekile. Ngiyanimema ukuthi nize embusweni kaBaba uNkulunkulu wasezulwini.
kodwa ukuze ufike lapho kufanele ukuthi kube nayo ingubo yokuthini. Inkosi ayibusise ukusinikeza lelizwi ukuthi lisiphilise namhlanje nangazo zonke izinsuku.